Sihlaselwa impi kaSathane, kaSathane. Nathi. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngithanda ukubingelela obaba, omama, gogo nomkhulu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngibingelele nabantu abasha no-Sunday school egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngokusizwa inkosi umbhali Mnyathi omile phambi kwenu uzobe eqondisa uhlelo namhlanje. Ngaphambi kokuba siqhubeke, ngisacela ukuthi sivule inkonzo yethu ngo-number 117 emacilongweni. Mase ngicela ubaba uJaka sivulele inkonzo ngomkhuleko. 117. Siyahamba ngokukholwa endleleni ekhaya, emanzini, emanzini okuphumla, umalusi, Wasisa. Siyahamba, siyahamba ngokukholwa, siyalizwa izwi lakhe, uyasonda asigcine, umalusi siyamazi. Siyahamba, siyahamba ngokukholwa, siyalizwa izwi lakhe, uyasonda asigcine, umalusi siyamazi. Siyahamba ngokukholwa, simlandela umalusi, nxa zidinwa izimvana, uzithwala ezikona. Siyahamba ngokukholwa, siyalizwa izwi lakhe, uyasondla asigcine, umalusi siyamazi. Siyahamba ngokukholwa, siyancinga ngumalusi, usomandla osilonda singethintwe. lwami siyalizwa izwi lakhe uyasondla asigcine umalusi siyamazi kunjalo-ke siyahamba nomsindisi ngokukholwa songena-ke ekhaya le nangamehlo siyombona siyahamba ngokukholwa siyalizwa izwi lakhe uyasondla asigcine umalusi siyamazi siyahamba ngokukholwa siyalizwa izwi lakhe uyasondla asigcine umalusi siyamazi. Siyabonga. Sicela ukushiyela kwabanofakazi mama ngibheke okujwayelekile ukungabekho abahlala ngishiyele kwabanobufakazi laba abafuna ukuzophakamisa amandla kaNkulunkulu Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Sicela sidlulele kwi-item elandelayo. Cela nje silungiselele ukuya ezwini lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Sicule unamba 98 emacilongweni. Mase sishiyela kubaba. Ifune inkosi usitheke uhlolwe Uhlolwe nguJesu. Yonke imhambo yakho iyakuguquka ukuba ilunge ifanele yakhe nabantu bambone uhambiso kwakhe hamba-ke noJesu yena uyakuhola nalokho kuhola ungambokusona umlandele duze zinyathelweni udumise njalo nosenhluphekweni ube nokuthula ngosemphefumlweni yonke imicabango efike enhliziyweni ibuswe ngumoya kaNkulunkulu uzalungise inkonzo phezulu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Uyinkosi, Uyinkosi yobukhosi, Sheshula lelizwi lakho. Umvulele, Umvulele inhliziyo. Thanangena, Thanange Nkosi yami. Uvumela, Uvumela okomhlaba Kephu Kristu bethelwe nganandawo yokuhlala enhliziyweni nafelayo. Uyinkosi yobukhosi, Sheshula lelizwi lakhe. Umvulele. Nkosi yami. Konja unasikhathi. Konje awu nasikhathi nangu Jesu usabiza. Namhla isikhathi. Namhla isikhathi esihle ingomuso alifi. Uyinkosi. Uyinkosi yobukhosi, sheshulam lelizwi lakhe, umvulele inhliziyo, thanange nankosi yami. Dela konke. Dela konke, dela monde olomusa luyadlu. Masinyane. Masinyane uzokufa, akungabi ezulwini. Uyinkosi. Uyinkosi yobukhosi, sheshulam lelizwi.